Bongo zelobolo bafuna malini kini zothuma malume on Tuesday azokhokha thuma malume on Tuesday azokhokha azokhokha oh yeah azokhokha. Useza. Hello. To an automatic voice message system. At the tone, please record your message. When you have finished recording, you may hang up or press 1 for more options. Shona usuyochaza wena bhala incwadi ngenxa yakho dad nasemgwabeni wami please uzunganibathi lelo tshalo bize nabangani bakho nifike njabule niphathe uplagi I really mean it phela wena ubungangithandi usuyajabula ngithi ngizobuya ke ngizokulanda angithi ubufuna ngikuphathe okweqanda ngizodabula amafu nawakusekho ukunqanda phika nabangani sala nabo ke sithandwa lenhliziyo iphukile akusekho noyedwa ongayikhanda bhala lencwadi ngiqakaniseke ngisho ikhanda ngiyakuthanda awunomalanga ngiyakuthanda inhliziyo iphukile bathi abanye sengiyahlanya ngiselebe umnyemeni nawakusekho nokukhanya damn ungiphoxile sano inhliziyo uyicakazile all I wanna do is to stay with you ungiphoxile sano inhliziyo uyicakazile